Asibingelele obingelele baba udokotela baba wesizibojabula umfana omuhle njengekhehle ebuhlungu njengamanje sizocela ukuthi lapho nina eniki YouTube enibuka ku YouTube if it's Wednesday it's Thursday ngicela ungene kwi account yababa udokotela TikTok kwababa udokotela sinobaba udokotela abawu2 kwababa udokotela _ not leyo kuna formal but kwababa udokotela kwababa udokotela then ngena ke ku TikTok uzokwazi ukuthi uyiboneke iyona ke account ke esingena ngayo ngo live lana ku YouTube nangapha phinde futhi ku TikTok and then ishow esinawo namhlanje ithi Mwanampepho uhlukene ke uMwanampepho khona uMwanampepho Mwanankala khona uMwanankala yebo gogo kulalela yeah this is baba udokotela bowesizibojabulile ngizocela ukuthi ngingibuze lana zikhona inyanga ezikhona la ku live ezingibukayo mezikhona say isikhona baba udokotela ngifuna ukuthi ezinye izinto sike sizikhulume ngenxa ukuthi we already approached uhulumeni ukuthi akasi recognized but ngifuna ukwazi ukuthi are we ready ngempela ukuthi uhulumeni as recognize ngoba uma is recognize uhulumeni inkinga anayo uhulumeni i-doctrine ayilandelayo or methodology ayilandelayo it's a western methodology. Are we entuned about the terminology and disciplines asetshenziswayo ka Western? The answer is no. Angicabanga ukuthi asikho ready. I've got a question. If unikezelwa i-patient ene condition esibizwa ukuthi i-carpal tunnel syndrome, not i-parastasia, carpal tunnel syndrome, yini lapho ongafike uyenze kulo muntu? Ngoba lezi zinto ngempela if unikeze lo task nje ubuzo nje lonto nje kuthiwa baba udokotela ngicela ukusenzela amagama ngifuna ukuhlambalaza amanye amagama abantu baba udokotela sizokunika ukuthi nina nethimba lenu kumasipala wethu sizocela ukuthi sinideploy esibhedlela ezithize but wena njengomuntu esikubona ngathi uyalida ukhuluma kakhulu uthi was too much what is your qualification first? My qualification is baba udokotela it is grade 4 to grade 6 around there. It fluctuate. Okay, fine. Baba udokotela, now we know your qualification. If we may ask you, as a doctor, so-called doctor, a traditional doctor, if a person comes with a medical condition called carpal tunnel syndrome, not parastasia, uyini ozomenza yona? Kube kuyini yona leyo? Makhosi, I have to explain to you. These things are very, very important to know. Carpal tunnel syndrome, it's whereby labantu abaseza ngama-computer batype kakhulu. Le ndawo le ivamise ukuba painful. Isikhathi ima sebekhula kodwa, not ingane, kuvamise ukuba painful. We call it carpal tunnel syndrome. Not ukuthi amathambo. Kufuna wena sazi ukuthi uzokwenza njani. Mase kuzoba ke umbuzo wethi not parastasia. Yini parastasia? Parastasia kuba ndikindiki kwezandla uma ubamba ispoon esifuna ukuzwela ube a sort of numbness. Leyanto it has something to do with neuro imthambo leqhamuka ekhanda. It has something to do with neuro and see how ayikhulumi nodokotela la njengoba ngithe NC qhubeka phela na uthi philopathy sengiqalile mina qhubeka phela neuroencephalopathy. It has related not to kuyona but lapho suke sikhuluma bengenzela ukuthi siyibuke lento ukuthi are we ready ngempela if ngempela sinikezela lelo thuba lelo elinjalo ukuthi nangoke manje umuntu yini wena ozomenza ngoba ngeke ulinge ucabe umuntu one parastasia. You'll be making a big mistake. That person is more likely to be amputated. Leave alone carpal tunnel syndrome. Kodwa nje ngiyazama ukuthi ngoba thina into eningi sigijima ngocabo kanti kwakukuhle kakhulu lokwakwenza okhokho bethu thina indaba wethu ayithi kuyatshopha yabo kungcono ngisho ukuthi uyamtshopa umuntu one carpal tunnel syndrome much better ukuthi umtshope kunokuthi umcabe much better ukuthi mnike isitshopo nokuthi umcabe. Lezi zinto lizofuza sizi-challenge ngokwethu sisiyinyanga siyisodwa singakabi phakathi kwabantu ngoba abantu bese sibuzwa lana einkundleni zokuxhumana whereby uhulumeni ethi ngempela madoda siyanizwa bomama nobaba lapha enizinyanga ukuthi niyafuna ukusebenzisana nathi but thina uhlelo esisebenzisayo la se-West are you willing to attach
ku-Western modality of healing or of practicing natural medicine. Ngoba thina sikho kwa-synthetic sikwa-natural medicine. Funa sibe esigabeni sokuthi singakwazi ukwenza lokho ngoba sinabantu lana namhlanje aba-wrongly diagnosed, bezidiagnosa bona. Abanye bazidiagnosa bona fike sekutshela ethi mina ngiphethe into ukuthi uma usumbuza ukuthi ubone kanjani ngoba lento ukwazi ukuyibona as a patient. Yabona kunomuntu othi uma enza inkonzo sekamerweni sebasebenzisa ke oplastic kabantu abaningi. But athi umethi yabheka la ngaphakathi useqedile ama sperms akhe ane strawberry. Yabo anama strains abovana. Athola ukuthi kusho ukuthi lama sperms ayo anegazi noma ngiyopha ngaphakathi kwenzekani. Assume ukuthi lo muntu une cancer. Usevese waqalela amabhodlela ecancer kubantu abahlukahlukene. Awukwazi ukutshelwa ipatient ukuthi ine cancer. Awukwazi. Ipatient mina kufuna ngiyitshele ukuthi kuwena ngithola ukuthi unento ukuthi. Ipatient ibona ama symptoms ayibona isifo esimphethe. Ubone impawu eziwuphawu lokuthi kunento ukuthi lezizwayena lelo phawu lolo. Ake sibheke lento. Leyo nto lena kuba nama sperms egazini sibiza ngani na ukuthi hemospermia. Number 1 undergo HIV test kulo muntu. Uma usumbuzo wakwayenza i-HIV test athi angaze ngenze. Uma usuthi at your age of 49 years awukazi ukwenza i-HIV test athi hayi angaze ngenze. Awukazi ubhajwe athi ivamisile ungihluphe into okubhajwa uthi nginembize ngishanga ubhajwa. Uyathola ukuthi ukabhajwa kusho ukuthi akasebenzisa i-condom noma uyisebenzisa nje kodwa akayizezi njalo nje bese notice lo muntu undergo i-HIV test more likely the person is HIV positive and the CD4 count is very low. That does not mean ukuthi une cancer. Ngizama ukuthi lezi zinto lezi ngoba sizoziphambanisa kakhulu. Uma ukuthi unjalo lo muntu uyathola ukuthi okay uyayenza HIV test now and again but lento iya persist again ikhona and then inesikhathi ikhona useyisebenzile imbiza. All we need to do do this for me. Njengoba lapho endabuko kunezinto engengikwazi ukuthi ngithi zenze ngoba ngiyakuhlonipha ispace sokusona. Angifuni ukuembarrass. Sine test esiyenzayo esiyibiza ngokuthi iPSA. PSA is a prostate ban kanje. Ngikhumbula yazi nina nidlala ngamje lena ngingidlala. Ngikhumbuze phela PSA is a prostate PSA ingane udokotela wesintu akazi ni PSA prostate specific antigen. Laphana uma usuyenzile iPSA kumuntu usuzokwenza ebitha sefuna yenze manje. Angithi phela sifuna ukuthola lo muntu ukuthi akanayo inkinga kwi-prostate mhlawumbe ivuvukele mhlawumbe ukhontenze ngakhona kodwa into ene cancer kuyena. Ufuna umenze into esibiza ukuthi CEA prostate antigen. Prostate specific antigen esikhuluma ngami. Leyo antigen leyo ivamise ukuthi ama levels akhona abe too high. That does not mean ukuthi une cancer. Anyone whose PSA is high, that does not mean ukuthi une cancer. I-cancer itholakala kanjalo. Kune test okufuna umenze yona esibiza ukuthi carcinoembryonic. Obhaleka bithi carcino. We need to talk about carcinoembryonic antigen, CEA. Thabiso bhala wena usanda ungena phela use fresh, not carcinolyte. Thank you very much for writing. This is how we write carcinoembryonic. It is CAR ayaka njalo carcinoembryonic, not embryonic antigen. That is how we get CEA. Oshiminzi ayafundisa babudokotela bathi hayi ngivuka isikole ke manje isikole saka YouTube ne TikTok. Carcinoembryonic antigen, it is CEA, PSA and CEA. Ama test owenza umuntu omsolo ukuthi kungenza kuba mhlawumbe une cancer. And let's see ke loma test omabili ethi high. Consider ukuthi manje aqhutshwa kwenziwe ama test till uze kufike kuthini iprostate yakhe ivuvukele or lo muntu une cancer completely.
anganoma siyadukisana yini angeke ubuke lento uphinde udukise ubaba udokotela hamba uyobuza noma umuphi udokotela a western practitioner a professional doctor by qualification umbuzo ukuthi iPSA neCA yenziwa mekwenze njani kumuntu ngoba njengamanje wena la ukhona unobaba wakho osebenza bamfaka icatheter akaze bayenze iPSA neCA kuyena njengamanje unobaba wakho othi manje uma eqeda ukuchama uyabuya umkhulu ibhluke lemanzi ufika chama uphinde bese sethe ebuya futhi umchama uphinde uphume lo test ke ike yenziwa yini kuyena lo muntu Loma antigens has been tested kulo muntu the answer is no why lana asifuna ukusiza wena but sifuna ukusiza umuntu wena okhathazekile ngokugula kwakhe ngoba ama patient eza kuba udokotela mina there's no double lapho ngiyawenza angifuni ukuthi ama patient aye ezinyangeni angazi inyangeni enziwani I patient imize kumina ngifike ngiyenze mina lo test ngoba I need to know about those antigens sekuzoba khona inkinga ke bakhona ngesikhathi ke ulashelo noma ulwa nalenkinga le induku yakhe ivamise ukukhathala uma ke sikhathala ke induku yakho ke sikunika into esibiza ukuthi ikhotha lamadoda okay angisichaze lento uzobuza ubaba udokotela mina wanginika indoda enkulu onginikelani pho umuntu uvese onalonkinga usuke elashwa esebenzisa indoda enkulu as a model of therapy not healing therapy I don't heal people I'm not umthandazi God heal people I'm inyanga I treat people thereafter uvese ugijima ngayo indoda enkulu mase ukuthi wena uthi hayi baba doctor nenduku mina ayisavuka inhlobo sengizokunika ke manje ikhotha lamadoda ngiyangizwe ngithini kwami sekunika ke ikhotha ke lamadoda ikhotha lamadoda it's whereby ulisebenzisela ukuthi wena induku ayivuke this is baba doctor ake singeneni la baba doctor njengenyanga ezinye izinto nizitheorize kakhulu nadlala abantu kakhulu ngikhulume lana ngomwana mpepho udikoloshe esiwuvusayo uhambe yokwenza lento wena oyifunayo I repeat umwana mpepho uma uvusa awuvuseli egcekeni akuphume nje kulo mentality angeke uvuse isilwane egcekeni umuzi wakho lo muzi wakini umuzi wengane zakho isilwane okuhleze kuyisilwane wena into ozozivusela yona ukuthi sikwenzele ukuthi sikulandele imali kuphela sikulandele inkomo sikulandele inkukhu sikulandele amakati namagundane lento onofuna sikulandele yona kodwa angichaze lo awusivuseli egcekeni uma sekuvusela lesa silwane kufuze ukuthi ugcatshwe futhi phela ufuna usibone uzosibona kanjani amanga afuneka uzosibona kanjani sizovuka still ngeke uzosibona ufuna ugcatshwe ngento esibiza ukuthi umwana nkala not inkala mwana nkala usugcatshwa kuphi usugcatshwa la hayi la ayibo ugcatshwa la umuso ugcatshwa la thatha isandla sakho saka right u-right move lo thatha isandla saka right usithe kanje yabona lesigcina khona la phakathi weziphanga utshelo umuntu ukuthi akucabe lapho ke ucatshwe la wagcatshwa la yabona futhi yagcatshwa nje la ayibo lemuntu uzena ngasukulele ngenze ngasuku futhi ucatshwa la uzogcatshwa la ngemuva umuthi ogcatshwa ngawo umwana nkala umuthi ovusa ngayo isilwane umwana awusazi umwana mpepho yeah sisukubese lo muntu ke leso silwane leso angizivuseli umuntu oyingane ohlala kubo ona 18 ona 21 ophethe ukuphapha nje ngifuna umuntu mina ozothi uma ethatha lesinqumo lesi sivumelane eqala ukuthi do you understand into oyivusayo leyo mali uma uyithola uzobe uzoyenzana umwana mpepha kumuzi babudokotela ngawuthi umama mpepha untshontshe imali ebank the answer is no I'm quick lapho the answer is no umwana mpepha awukwenza ibillionaire awukwenza imillionaire ukwenza ukuthi ukwazi ukuthi uphile uthume emathaveni uthume emagaraji uthume ezitolo uthume emzini obantu ungawuntshontsha u6000 ngosuku 3000 ngosuku 2000 ngosuku iyaweva kuyani ukuthi utshontshe emalini lapho uhamba nayo ufike nihlale ethaveni uyazi bese imali ekhona lekhaya amaphepha ngizoyithatha yonke lo mali uhambe kanjalo uphila nophila hayi uthi uzoya ebank uthi imali esebank uzoyithatha yonke nginezathu to why ebank do you know why ebank kunesibuku lapha ebank esikhona
Umona Mpepho ubona sengathi khona abanye otikolo sho ukuthi mina inhla afika abona abantu abafana nabaleka. Fika abona abanye abafana ngalo ndlela ke ebhenki cha. Angifuni unginika imali yakho mina u20,000 nguthathe bese ngisena ngoyithenga into ezibizayo wena usungitshela lento ukade usebhenki azange ngithathe imali ebhenki. Bengasho ukuthi ebhenki vese. Bengaze ngithi isebhenki mina. Umona Mpepho umuntu ofuna ukusebenza kodwa uzocatshwa. La usucatshwe la. This is Babu Dotelo, this is Bojabulile asizicabe ngane. Asibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi that will make sense ukuthi we are not dealing with ingane. Asimfuni umuntu ozokuxola umngane. Anyone who's above 25 fika phezulu singamenza. But ingane nje umthungo semanzi esadlubisi. No asicaba. This is Babu Dotelo, this is Bojabulile mfana omhleje ekhehlela umlungu. Ya ucaba nje la. Ayi ucaba la, ucaba. This is Babu Dotelo. Siyabonga. Goodbye.